Sanibonani, ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila. Let's hope niyaphila. Let's hope niyaphila. Let's hope kuhamba kahle lapha nikhona. Nibingelela umfoka Mkhonza emini nje phakathi nosuku lishisa ilanga. Siyabonga maniphila lapha nikhona bafethu. Ake ngenimukele nje nonke. Ngithi ngiyabonga ukuthi nibe khona la. Ikakhulukazi ngicela uku-appreciate nje bonke abasubscribe-ayo nabasubscribe-ile ngale ku-YouTube wami kumfoka Mkhonza TV and podcast nabapressile ufollow la ku-TikTok. Ikona okubaluleke kakhulu ukudlula yonke into leyo ngoba kukhulisa le channel. Ngiyabonga kakhulu kini nonke bafowethu. Cela nenze kanjalo uma ningaka subscribe ku-YouTube kanjalo nokufollowa la ku-TikTok. Ngiyanibonga. Bafowethu ke ngihleli kule situlo lesi nje manje emini ngithi ake ngenze lo live. Ngenhloso nje ukuthi sithi ukuxoxa ngama-updates nge-MK Party. Ngithi angisheshe ngikuveze lo ukuthi ngizokhuluma specifically nge-MK Party. Ngenzela ukuthi mhlambe nabanye abanomzwa ukuthi ngizokhuluma ngama-party abo. Basheshe ba-decide ukuthi bayahlala noma bayaphuma kulo live. But mina ngamukela wonke umuntu. But nje ngizokhuluma nge-MK Party specifically. Ikakhulukazi ngizokhuluma nama-members e-MK Party. Ngizokhuluma futhi nalabo aba-interested ekuboneni ushintsho lwenzeka kuleli lizwe. Ngaba abantu abasupport uZuma noma abantu abasupport MK Party noma abangamsupport uZuma nabangayisupport MK Party kodwa abafuna ukubona ushintsho lwenzeka kuleli lizwe. Le video ke ngiyenzela bona. If nje you are interested in seeing change happening in this country, ngiyakubonga ngokuthi kube la. Qhubeka ulalele. Ama-updates nje ambalwa izinto esoyidiscussa la. Ake siqale nje ngehamba phambili ukuthi today i-MK Party eParliament isibhalele u-NDPP National Director of Public Prosecutions umama uShamila Batohi siyazi uphethe i-NPA eSouth Africa. Isimbhalele ke-NPA ngosiba luka Honorable uNomvalo. Babhalela u-NPA ukuthi bacela ukuthi empeleni ake ngikulungise la ababhalelanga straight u-advocate Batohi. Babhalele u-advocate Arendse lo oyi senior counsel lapha ku-ad hoc committee eParliament. Siyambona mos lo leader i-evidence lapha eParliament. U-Arendse babhalele yena kabe MK Party namhlanje bathi kuye sicela wena senior counsel ubhalele u-NDPP noma umama uShamila Batohi ucele ifile elikhona elake lavulwa noma i-case ama-documents akhuluma ngecase yokuvulelwa icala kuvulelwa ubani na uPaul O'Sullivan ngo-2017. Sicela bathi sicela nje usinikele lo file Batohi sizobona ukuthi uPaul O'Sullivan ngo-2017 yipi case ayevulelwe yona. MK Party ifuna ukufind out ukuthi yipi case ayevulelwe yona O'Sullivan nokuthi yahamba kanjani leyo case ngoba kuyatholakala ukuthi ngokuhamba kwesikhathi ya withdraw leyo case ayizange saqhubeka i-prosecution against uPaul O'Sullivan noma O'Sullivan. So bafuna ukuthola ama-reasons. Le nto lena isuswa yini kahle kahle? Isuswa ukuthi mawubheke eParliament even naku-ad hoc committee eParliament nakuMadlanga Commission selokhu kuvela ama-allegations athile ngoPaul O'Sullivan lo. Selokhu kuvela ama-allegations athile ngoPaul O'Sullivan ukuthi uthreatenisha abantu, usabisa abantu la eSouth Africa. Usabisa ama-member of parliament, usabisa ama-witness
aya lapha ku ad hoc committee naku Madlanga commission akaqali ke manje ngoba even nje for example iEFF bani lapha honorable Mathis lapha eParliament ukuvezile ukuthi uPaul O'Sullivan uke wa threatenisha even namanye ama MPs before namanje ke kuthi kuqhubeke ad hoc committee eParliament uCedric Nkabinde Chief of Staff e-office lika baba uSenzo Mchunu uthe saqhubeka nobufakazi kwangena i-text lapha uthreatenishwa uye lo Paul O'Sullivan lo umtshela ukuthi uzomthola kahle ngalento ayikhuluma lapha ku-commission uzodila naye kabuhlungu ungibani kahle kahle lo Paul O'Sullivan yingakho ke MK Party ithe ake kutholakala ifile lakhe lapha ku-head noma kuyinhloko ye-NPA umama uBratho ukuthi kukhona i-investigation MK Party efuna ukuthi ama-member eParliament ake ayenze noma aphenye ngalo Paul O'Sullivan deep kuthi ungibani ngempela yini la ihlosile ngalezi zinto azenzayo eSouth Africa. Uzokhumbula ukuthi even ubaba uMkhwanazi wakhala kakhulu ngoPaul O'Sullivan namanje kusakhalwa ngaye. Uyayibona leyo nto. So ke ama-updates lawo ibhalile ke incwadi MK Party namhlanje ibhalela ubani Advocate Arendse Lolita ad hoc committee ukuthi acele le file lapha kuBratho. Asazi ke kuyohamba kanjani noma uzovuma yini uShamila Bratho ukulikhipha lelo file ngoPaul ngoba i-applyelwa iMK Party nje lento asazi ukuthi uzoyithatha yini serious alikhiphe le file elidingeka kangaka. Sizolinda sizwe ukuthi kodwa nje into engithanda ukisho ile ukuthi MK Party bafowethu impela nongafuni ukuyivuma uyozayivuma. Yabona ukuba khona kweMK Party kwenza izinto zenzeke manje. Iyanyakazisa iMK Party even eParliament uyakubona okwenzakalayo. Manje nje ngizoveza ezinye izinto ezenzayo ke manje outside of Parliament MK Party okukhombisa ukuthi isivele iqalile inyakaza isizwe ifuna ukuthi izinto zenzeke. Yayibona? Uma sibheka nje kukhona laphana iMK Labour and Civic Organisation kweMK Party. Siyibonile emalangeni adlule ibilapha eDurban ihambanane neMarch and March kuyohlaselwa laba abazibiza ngeCapital City Lagos lapha ePoint eKZN eDurban. Bikhona iMK Party iMK Labour and Civic Organisation lapha. Izolo ke noma izolo bebalapha eSoweto belida imarch eyakuphi na eya eDevland. iDevland kilapha ngemuva nje kwase Bara Hospital kuneyindawo lapha yana ezihlala abantu lapha kuthiwa seDevland kunanama firm lapho. So ke bahole imarch ebheka lapho. Ngizowafaka nje ama video la nizowabona. Mangabe sengi-uploada le video. Mhlawumbe abanye abawaboni kodwa ngicabanga ukuthi abaningi bayazi ukuthi beyihola leyo mashi MK Labour and Civic Organisation. Into beyenzeka ke iMK Party Labour and Civic Organisation siyababona nje ogodole lapha yana nabanye anabo omancinza okungena incantu hola le mashi. Bafike lapha emafemini eDevland benzeni bafike bangene mabethola efemini ukuthi kunabantu abaqashiwe kuleyo firm ababuya ngaphandle kweSouth Africa ngendlela engekho right, baqashwe ngendlela engekho right noma bala eSouth Africa illegally bayabakhipha emsebenzini kulawo ma position abo kufakwa abantu base South Africa. Bathe abantu base South Africa beze nama CV yabo, yebo abeze nama CV yabo so that babekhipha laba abaqashwe lapha ngokungafanele kufakwe abase South Africa. Kukhona ke abayigxekayo ke lento. Khona abayigxekayo bathi akufanele kwenziwe kanje. The question is usho ukuthini othi akufanele
kukhishwe abantu abase South Africa ngokungemthetho. Usho ukuthini mawuthi bantu base South Africa ba wrong uma belungisa izinto ezenza. Awu imagine wena usekhaya kini. Mawuthi uyafika endlini ekhaya kini uzibiyela noma upla ubuya khona. Uthola ukuthi ibedroom yakho sekulala omunye umuntu okungena wala endlini. Without uconsult ukuthi sekunomuntu esizohlala naye la. Mawuthi yalandelela. Ayikho into right eyenziwe efanele ukuthi azabela lo muntu azafike azothatha indawo yakhe ekhaya. Phinde uyibuke nangalendlela. Imagine ekhaya kini ukuthi kuthengwe naso senkwa sibekiwe manje la etafuleni ekseni kufuna kudliwe breakfast. Yebo, nibaningwa nina la endlini. Mase silayiswa lesinkwa sekukhona nabanye okungebona bala endlini. Okufuna kuyo le lofu eyodwa isinkwa. Kusikelwe noma kukhathwe lesinkwa sinikwe nabo laba abalana ngendlela engekho right. Ngithanda ukugcizelele lokho. Kezwakala makuyisivakashi esila ngendlela right proper. We can share the bread even kuyisilaya isodwa. But this person ongene la akangenanga egatini la kini. Ufohlile nje obela. Sekuthiwa nje obengaphakathi kufanele usale wena uba nobuntu umfide ngakho lokho kudlayo wena. Uyibiza ngani leyo nto leyo? Lo muntu ungene wrong sekuphinde wena kufanele ukuthi kube nguwe omfidayo. Abantu ba South Africa balwa nento efana nale bafethu ake sibe honest. Lento lena uma ungayibheka kahle ube nje neqiniso is not xenophobic. I'm happy ngoba ngibona abanye manje la ababuya khona ngaphandle kulamazwe angaphandle bayawenza ama video. Bayakuveza futhi nabo ukuthi no ama South Africans masikhuluma iqiniso. Aqinisile. It's true ukuthi we as illegal foreigners esila eMzansi kahle kahle lento esiyenzayo besingeke nathi sivume yenziwe kithi ezweni lethu. Abanye sebayawenza ama video njalo. Ngiyibona. It's a fact. Kunzima bafethu. Abantu ba South Africa inqwaba basebenzi. Ngizoyifaka le video uzobona la ukuthi ithi MK Party mayithi akiyiwe lapha kuyokhishwa labantu kulama firm. Yathi ama South Africans aweze nama CV. Ngizoyifaka le video uzozibonela ukuthi bebangakanani abantu abebelapha nama CV yabo. Beyofuna lemsebenzi ekhulunywa iMK ukuthi kuyokhishwa abantu bokufika. Iningi labantu ba South Africa abangasebenzi. Okuwukuthi le yamsebenzi esetshenzwa abantu bokufika abalapha. Abala illegal. Imsebenzi abangakhona nabase South Africa ukuyenza. Ngabe ngiyezwa ukube kuthiwa imsebenzi okuwukuthi abantu base South Africa they don't have skills ukuthi benze lo msebenzi. No. Umsebenzi wasemafemini. Bafowethu kuyasetshenzwa la izwe kumele likhuqululwe ngempela kodwa still sokugcizelela lokho. I-violence ingabi khona. Akwenziwe ngendlela eproper kulandelwa nama channels afanele abonisa ukuthi kulungiswa izwe at the end of the day not ukuthi kuliwa nabantu bokufika. Uyibona leyo nto. So iMK Party ke ilida lokho sikubonile lapha kwenzeka. Ngizoyifaka nevideo kulabo abangaboni bazobona uquqaba lwabantu obelapha luzofaka ama CV yalo. Siyabuya bafethu. So okunye abakusho lapha bathi amaphoyisa awavuma ukubopha. Ayafika amaphoyisa abathole lapha abantu ukuthi baqashiwe efemini makuthi kuyalandelwa. Umuntu mhlawumbe akanawo nje passport yokubala. Singasayikhuluma ipermission nokunye kodwa uyasebenza. Amaphoyisa enqaba ukuba arrest noma ukuba bopha. Yebo? Ama South Africans azibambela athi no siyababopha ke thina sobabeka endaweni ethile abazophenywa khona kabanzi. As long nje bephume la kulomsebenzi. Sifuna ukufaka abantu base South Africa. What's wrong lapho? I-violence bafethu as long ngena violence yiloko thina sikucelayo ningabalimazi kungaliwa nabo physically. Uyayizwa leyo nto. MK Party ke ibilida ke leyo mkhankaso nje basengichazile.
President Zuma ubuya lapha eLimpopo ebezoqala lo kwesekubizwa ngetour uvakashela onke ama-province uhamba nama-officials e-MK Party. I-first stop yabo ibe lapha eLimpopo, bebalapha eLimpopo bezohlangana nama-structures e-MK Party, kuqiniswa ama-structures e-MK Party kuma-province. Mabesuke lapha eLimpopo nje ngizwile ukuthi baye eGauteng bayuqinisa ama-structure e-MK Party kuphi na eGauteng. Kuzolandela kanjalo beze koMpumalanga njalo njalo. Kuyasetshenzwa. MK Party isegroundini. Yayibona? So uma ngabe nje uyimember ye-MK Party impela kufanele ukuthi usukume ulwe kanzima. Not just imember ye-MK noma ngaba uyona bafethu ngoba bakhona nabantu abafuna ukubona ushintsho ezweni. Ukuba lapha kwimarch ebizwe yi-MK Party ube wena ungowelinye iqembu. Akusili icala nokusupporta leyo nto akusicala. Nake i-MK Party isupporta amamashi ngapha uthola ukuthi awaqalwanga yiyo ngapha eKZN koDurban kodwa babakhona because igoal iyodwa ukulungisa izwe. Asisukumeni konakele bafowethu. Asisukumeni ngempela konakele. And manje kufanele ukuthi siyeke kuloku sigxeka abantu abazamayo ukuthi kulungisa izwe. Nangu uGeneral Mkhwanazi khona abalwa naye namanje ngokuthi wakhuluma lezi zinto ayikhuluma ezenzeka kuleliso bayalwa naye. Nani bazolwa nani. Kodwa it doesn't mean ukuthi ni wrong noma kufanele kuyekwe ukwenza lokho. As long nje ningaba athekanga abantu bokufika nabalimaza. Akufanele ke lokho nami ngingakugxeka la uma kukhona benza into efana nale. Yayibona? Size eMpumalanga uma Mbusiswe Mkhwebane kukhona inkulumo ayikhulumile nje recently uthi kunenkinga eMpumalanga yokuthi kunabantu ababuya kwamanye amaphathi. To be specific, kunabantu abak-MK Party ngokusho kwa chairperson we-MK Party eMpumalanga umama uMkhwebane uthi kunabantu abalaka MK Party bagqoke igibha ze-MK kodwa basebenzela i-ANC. Uyibeke nje straight. Uthi balana abakaze benze ama-program acacile noma bathathe nje i-action. Babhizi kuma-WhatsApp. Mangabe kunama-by-elections babakhona bagqoka impela impahla zani ze-MK Party kodwa bazosebenzela i-ANC. Bayakhokhelwa abanye babo. They work the ground against the leadership of the province. Uyibeke kanjalo. So abechaze veze ubunzima abanabo njengama-leaders e-MK Party eMpumalanga ukuthi babhekene nomzima omngakanani. Yebo? Uzowaveza nokuthi abanye bebangama-member e-detachment noma bebangama-member e-leadership yaseMpumalanga. Bagcine beshile babili abanye bashiya baya kwamanye ama-political party ngoba bengayitholi lento abebeyizele noma bayifuna ku-MK Party. Yebo? Babona ukuthi abayifuna kwamanye ama-political party. Sazobabona nabanye bekwenza. Akusisiqalo lesi bekuvele kwenzeka na before since ivuliwe noma isongliwe i-MK Party. Kodwa nje uyakhala umama uMkhwebane uthi ungaphansi kwengcindezi kakhulu eMpumalanga. Uthi yes i-MK Party iyakhula eMpumalanga iyagrowa. Although kukhona abanye abahambayo baya kuma-political party bo-ANC nabo mayibuye kodwa iyakhula i-MK Party eMpumalanga. Yabo? So i-challenge abhekene nayo as u-chair eMpumalanga ayivezile leyo okuthi kumele ukuthi yaziwe. Engicabanga kodwa ukuthi njengoba umsholozi nama-national officials bemove around provinces uma befika eMpumalanga bazofike baku-check konke lokhu kube nendlela yokuthi baku-address. MK Party is only 1 year old. Izohlanganisa 2 years manje ngoDisemba siya kuwo. Kodwa uyabona ukuthi seyenze izinto ezingakanani eSouth Africa sekungathi kudala ikhona. Okusho kona ukuthi MK Party awuyinike nje 5 years to 10 years ukuthi kuzobe kunjani kuleli izwe mayiqhubeka ngalendlela MK Party. Buka izinto ezenzayo. So uma siloko sithi thina umsholozi former president of South Africa is the main man, is the main person onga leader
lo mzabalazo ukuthi kushintshwe impilo zabantu abamnyama eSouth Africa azidlali. Buka lezi zinto engichaza nezinye nawo ozibonayo ngamehlo akho ukuthi MK Party ngempela iza iplanwe kahle lento umsholozi, and manje uyabona abanye selo bayagxeka istokfela and all that. Yes, it's understandable because vele basengazinika abantu ukuthi balandelele babuke ukuthi yini ngempela efuna umsholozi, yini ngempela istrategy sikamsholozi ngokuthi kulungiswe lelizwe. Ngizokuphinda lokho uma unganginotice emavideo nami amaningi selo ngiyakusho, ngizokuphinda namhlanje ngithi what if, ungilalele kahle, what if lama developments esiwabonayo eMzansi, lama revelations esiwabonayo eMzansi, lezi zinto eziloku ivela iqubuka sizibona ebesingazazi, what if umsholozi President Zuma is playing a role behind the scene ukuze South Africa izibone lezi zinto? What if kunjalo? Khumbule phela all these years ebeloko ethini umsholozi, one day ngizokhuluma mina njengomfo kaMkhonza, angilindelanga ukuthi uyokhuluma ubeka ilanga elithile la okhuluma khona ukuthi ngempela kwenzakala nezona. I strongly believe ukuthi umsholozi as ngihleli la he's speaking lezi zinto ezenzakalayo, mina I strongly believe ukuthi ngandlela thile sizokwazi ngelinye ilanga ukuthi umsholozi he's behind all these things. Njengoba beloko esho ukuthi eSouth Africa abanye bamgxeka ukuthi what if kuukuthi ke bathi what if kunjalo ke why president ye-country engazange ke yena abe yiphathi ukuthi kulungiswe lezi zinto akhuluma ngazo manje. You never know ama-challenges yangizwa okuba upresident, and-ke kumsholozi vele wangena waba yipresident abaningi bemvimba bengafuni. What even esesihlalweni ephethe babe lokhu bemgade ngesolokhozi, kwakusebenzeka kanzima kumsholozi ethi uthatha ama-decisions bewachitha. Even i-organization yakhe le ANC lesikhuluma ngayo yona uqobo lwayo imsabotage umsholozi. You can't blame ke umsholozi ngezinto ayezenza ese-ANC noma ama-decisions ayewathatha ase-ANC uthi umsole ngokuthi naye he was part of that. No. Kwakuvotwa lapha kuthathwa ama-decisions ko-NEC and all that. Wayengeke yena yedwa ebesema against those decisions. But even though kunjalo, mawulandela imihlangano ayeba nayo ne-ANC ngasese, wayeloko esiphakamisa isandla efuna ukuveza izinto angavumelani ngazo nama-comrade lapha ku-ANC. Manje-ke njengoba ku-MK Party ukhululekile manje, ene mina ngiyakholelwa, I strongly believe ukuthi he's behind izinto eziningi esizibonayo nezivelayo manje ngeSouth Africa, ukuthi kahle hobani igangi nekhohlakala kulelizwe. Walindele ukuthi uyobeka ilanga athi ngiyokhuluma. What if he's speaking now? Ngake ngakusho even makuvela indaba yiphalaphala. I remember ukuthi indaba yiphalaphala yavezwa ubaba lo waye head of intelligence ubani kodwa uyena waveza indaba yiphalaphala. But mina I strongly believe ukuthi umsholozi was involved behind the scene, of which namanje I do believe ukuthi umsholozi uyalibonisa izwe ukuthi wobani ngempela abagangayo. Yingakho umsholozi is way ahead of ama-politicians amaningi eMzansi. Uyayibona, buka i-ANC njengamanje indlela ecollapse ngayo ngezinga elisheshayo ngakhona, indlela ecollapse ngayo i-ANC. He's no longer there. I-collapse nje is no longer there manje. Uthe esephumile umsholozi for the first time ANC yathola below 50% kuma-elections. It tells you ukuthi izinto uyibone kusengaphambili ukuthi yabona le party le ngeke isalungiseka kulesimo ekuso njengamanje. The only solution ukuthi ilungiswe sengaphandle kwayo.
njengoba ilungisa manje ngomkhonto wesizwe phansi. So uma kuukuthi wena usahleli lapho uhleli khona ubuka umsholozi ngalelo sombuka ngalo ukuthi ungumuntu ongena patriotism noma ongenalo uthando ngalelizwe senkingeni ngoba uyobona kudala kuyobe sekulate kodwa uyobona ngelinye ilanga ukuthi izinto ezenzakalayo njengamanje umsholozi uyena ngempela owenza ukuthi izinto zenzeke. Mina ngibelieve kanjalo. Uyibambile inqolo. Ukhumbule amagama ke akhulunywa ubaba uGasela Magasela Mzobe, the head of presidents in the ANC. Ngesikhathi lesithanga nje sokugcina se-MK Party la bekwethulwa khona ubaba uTony Yengeni. Ubaba Magasela Mzobe wakubeka kwacaca ukuthi umsholozi uthe mayibuka eSouth Africa wayibona athi ayina leadership South Africa. Then President Zuma took it upon himself wabeka lelizwe la emahlombe akhe ukuthi noma sengithatha retirement ku government kodwa engathi kufuna ngibuyele ngithathe leadership back ukuthi ngitakule lelizwe leli elisenkingeni. Yingaka umsholozi ebhizi ehlenyuka kufanele ngabe udlala nezingane zakhe nabazukulu bakhe empeleni lapha ekhaya njengamanye amakhehla adla impension kodwa ubhizi ngoba uyabona ukuthi akuna leadership kulelizwe. Izwe liya ngokuya liyafadalala kunokuthi lilunga. So angifuni ukugeqa amagula ke ngizoyibamba khona la. Bengizoveza nje ukuthi yini eyenziwa iMK Party njengamanje. Imisebenzi eyenziwa iMK Party njengamanje. Be part of le journey esihambayo. Unganqeni ukujoin umzabalazo. Yebo Phawulani lapho ngoba ngiyazi khona vele abalindele ukugxeka yonke into engishoyo. It's fine is you right ukwenza lokho but I'm happy ngokuthi kunabanye ngokuhamba kwesikhathi abadiscover ukuthi ngempela iqiniso lila kuMK Party. Abanye bayahamba baphinde bazibuyele bona MK Party because bayabona ukuthi umsholozi is the main man. Yilokho engifuna ukusho. Ngiyanibonga bafethu. Sengiyobheka ama comments wenu ke siqhubeke siyidudula le ndaba. Kodwa nje umsholozi neMK Party yibona abazokhipha lelizwe enkingeni. Amanye ama-organizations, ma-civic organization and all that bazobe bekwenza lokho abakwenzayo but still at the end sonke ndawonye ngikholelwa ukuthi sizokushintsha okufanele sikushintshe kulelizwe ukuze senzele isizukulwane sethu esizayo. Ngiyanibonga bafethu. Asihlangane ke kuvideo elandelayo. Uma uyi-MK member ula ngiyakubonga ngokuthi ube la. If ungeyona MK member ula ngiyakubonga nawe ukuthi ubheke lo live. And ama comment wakho nawe ngiwalindele la ukuthi sidiscuss le ndaba. Uthini ngalezi zinto engikhulume ngazo la ezenzakalayo ezweni njengamanje. What you say, take your time comment. Ngiyanibonga bafethu. Please ngicela ningale ku YouTube and subscribe. Mfoka Mkhonza TV and podcast. Nala ku TikTok please press follow. Sikhulise le channel. Kukhulu kuseza kufuna sikudiscuss la silungisizwe lethu. Ngiyanibonga bafethu niphile. Thank you so much.